cefeke lelanga selifuna lapho kumnandi la umoya. Mina ngeke ngizwe ngalo-ke, ngeke nje lingilawule kangaka. Sempukane eso. Azimnandi nje. Ngiyakuhalela ke lokudla izinto sithandwa sami ezibabani zimnandini. Ngiyayibona inyama eyosiwe. Asandisa ukuqalile futhi. Ngiqaleni. Bafethu yabona indaba angazani nokuluka ama-braids. Inwele zami mina zithambile. Buka iphume inwele la. Awukunini ngiyifuna le album chasheni. Apple Music unakho ukusijwayela kami. Khohlwa la ambolale yazile. Ntombi yami iphumqokotheni ishisa ngempela. Cha bese ngiclams these days. Guys, ayikho into edlula ukuthi uze la ekhaya bese u-order izinto. Uzoyibona ufana noma lapho guys lezi eza 50 rand kodwa buya iningi kanjani. Ngicela ukusnow. Indlela ekushisa ngayo ukuthi angikhiphe kwala mabele ngiwabeke kwi-deep freeze nawa nje ngibangela ukushisa. Lavo ukhala ngami nami ngikhala ngawe. Lavo ukhala ngami nami ngikhala ngawe. Awusebenzi namhlanje? Ngiyasebenza. Ngibona nje please ngiyavloga. Ngisebenza kakhulu ngama-weekends la. Ngakho nje ngingasamele ningimeme ndawo. Ngibhizi. Kuyashisa kushisa la lapha. Unjani mama? Into engenza ukuthi wemntwana uyazi ukuthi wena wakithi and ngiyathanda nami udla izinto ezimnandini sis. Ezimnandini. Angisho nawe empilweni yakho awukwazi ukudla izinto ezimnandini. I mean, I just know ukuthi I would never eat into eyodwa on 3 consecutive days noma iviki lonke. Lezi ngingazidla every day. Cabanga kushisa nje mina ngizodla izinto. Sontuza uMabhi was awusemuhle uMagebhe udlala ngami. Ngaze ngakuhalela ukudla kwakho. Guys, yini ngihlezi ngiyiposta manje.
ziqala ku-50 rand mami, lezi engizidlayo zo-50 rand. Ngihlezi ngiphosta, nina gazi niyathanda ukuthi angivloge, nginivlogele, nginiplug, ngithi wozani. Bring your own alcohol or your own cooler box uma uthi ufuna ukuphuza. Inyama uma uyifuna uzoyithola, izinto uma uyifuna uzoyithola. Uma ufuna ukuluka uzoluka, uma ufuna ukugunda uzogunda, uma ufuna ukuwasha imoto yama wakho noma imoto yakho uzoyiwasha nje woza. Angikwazi phela ukuthi gazi ngintshela into eyodwa kaningi ngizolokhu niphuthelwa kanjena-ke. Kwaphela ngiyanitshela ngithi wozani la, nginiphethe mina nje ngenkathi ngiphosta ngangilindele ukuthi nonke nigcwale la. Engithi nina nithi ngiyangithanda, abantu engibaxolela yilaba abahlala kude. Sifuna ukuza nawe ukhona, ngikhona nje. Yabo nje le gang ehlezi ithi mina ngiyakuthanda, I wanna meet you. Especially muhlala la eThekwini town, ama-taxi nje aza la 20 rand. Ama-taxi adlula lana-ke mase sekumele ubuyele town. Gibela nje yini lento le? Thola imarket uthi ufuna ukusala ePhoenix Rank. Uma ufika ePhoenix Rank uthi ufuna ufuna uphinda ngene. Noma ungagibeli ngalapho uthi nje ngicela iRichmond Farm uthi ufuna ukusala eBlocksini. Azokushiya la. Izokushiya lapho. Angimandi nje ukunihlangabeza. Nize nizodla la. You can even Uber. Kingayena niyavila. Into nifuna ukuyibonela efonini kuphela but you don't want to experience it. Abo nje khona nje idonge yami ya ku-Instagram eningi kabi ezobe igcwele la ukuthi mama ngifuna ukudansa endaweni nje right emnandi. Woza sekhona u-DJ phathela utshwala bakho uyihlalele ney'thomi zakho nami suke ngikhona. Uma ngithanda ngayidansela nami ngiwonke phela mina ngisuke ngidansa ngiphinde ngibe busy, yabo. Awuhlali nomqini asandayo. Does the salon do bookings? If ufuna ukuluka into e-intense, I suggest you do ukuze umuntu oluka ezowazi ukuthi kumele avuke ekuseni, because awukwazi uzovela wenza i-walk-in uzoluka ama-knotless. So uthi nakhona uzofika ngo-11, yabo ayenze sense. Kanti umuntu la uzoluka into ekuseni around 8 kanje. And umuntu oluka nayo-ke like uyashesha nje, awulokhe nje uhlala ama-hours engathi awusile ekhanda. Cha, uluka manje uqede manje, basuke bekhona nabanye abayehlisayo, nami ngisuke ngizoyehlisa uma ngizizwa ngithandile. Ngihlula u-YouTube mama ngikwazi. Sentuzo mabhe. Mina into engizoyenza mina ngeke ngisaba live. Ngenza i-postela. Ngwane nifuna ukuzongisupport. Ngizoyenza leyo. Ngoba ngifuna ukuzongisupporta. Ngeke ngisaba live. Njengoba denikhala nje ukuthi hayibo awusabi live. Wara. Sengizongigabha lo live. Ngimgabhe post. Usayengathi nje kwale app ayisebenzi. Ngimgabhe konke nako Instagram vele ama social media mina seyangibona. Sengihlalela nje ukuthi abanye benu bangithanda ngale ndlela yokuthi baba worried bagcine sebengitexta bethi right ina ungasupporti. So angifuni belokho bexakaniseka bephathwe inhliziyo ezibuhlungu. That's why kodwa nje angiyithandi leyo ukuthi nginganivulela indawo emnandi kanje. Accommodate wonke umuntu bese nina ningafiki. Ngithanda ukuthi ngifune futhi
ngimfuni mina umuntu ofika cha manje ngiyathenga ini bese ngafiki la ngithanda nje angisangikholo futhi. Can you please show me your nails? I-rubber base apparently 350 both with inyawo. Ngibona yedwa lo monya webhizinisi ngana ngomthuzulu. Nakhona ubesnake inkosi yami lo olukayo because ubedla ukudla kwaSanye ngana. Ubedla amafight. Sabona baba. Baba bethi yaza ngithatha serious uvela yabo nje ngathi ngiyisalu angazi ngathi ngiyisalu kaze zile amalong amapilisi angazi anoshukela. Hayi angimoshile nje le singile liphumela ngivele nje ihelani yami ingekho right. Baba wathi nisuka wabe ngifuzisa ngamanhlonto inole zami ihamba kanje zithi bese zithi ezamini. That's why bengikunda kangaka. Yini stin la kumele kufokilo ihamba so not so long ago khona imoto angazi bigijima kanjani la avela qethu kuyabheka phansi sawona awungiyakubingelela buku yangizila bafethu umithi ungazongijwayela kakwena aze ngasha wenja zenzile akakaze nje akhalelwa akaze nje akhalelwa uyacabanga ngoba kusisa kanjena ke amsho nje hawe ma nelanga lenza kube wesi hawe mangaze ngakudabukela khona ividiyo ngenzele yona leyo gcina lethi kumnandi nje lapha na phesheya kumnandi ngazizwa ngirelate ngathi ngikhathalele kutheni kumnandi nje lapha guys so umoyo wodwa sonke si right nje siye ba happy hayi le teni yenza lapha lokhu checkana nomuntu uthi ugqokeni kanjani Sultan Boys hamba ngomoyo wodwa wemzali I can't wait ukuya lapha yana sekuphumele ingoma ethi ngizovele ngiguqe ngithandaze nje ngithi inkosi ngithathe sithanda ngithathe ma ngiyakucela nje ngigqoke i-G-string wesisi mina ngifake ingubo ngihleli la egreen corner cause la phezulu kunompheme baba yami ngishawa umoya nje ongakazi ubona mina ngibona nje ngifuna ukusika kwala amabele amancane ngafaka kwi-deep freeze ayangishisa bafethu angazi ngampela onengane ozela ayikubhengile mina ngizonikhatha off mina nonke ngoba anifuni ukuzongisupporta nini ngithatha isikhathi sami ngimtshengisa ukuthi le ndawo le yes isekasi nakhona le ndawo ibithulekile ngikutshela ubunge uzosho nokuthi isekasi la bekuthuleka engathi angazi lapho uDurban North noma yini bekuthuleka nje la abema bekuthuleka ingakho Durban nathi singabanga abantu abazulayo noma ini bekuthuleka nje la lo mgaqo lo ubona imoto nje kuphela ngoba imoto eningi idlula la so sasa decide ukuthi siyenze ilokishi yabona manje isiyilokishi
ukuze nje nangengoma kuyikonke namhlanje kuyashisa akukhona oyedwa befuna on speak but nje sekuyaba nomsindo Friday Saturday Sunday suke ziwa sekunano DJ and DJ bami ngiyabheja ngabo ziyakhala piano uyalithola ingoma ebholile uyayithola umkhohlwa kakhulu maskandi uyawuthola kodwa umaskandi bawudlala kakhulu uma kukhona mina because bayazi ukuthi ngiyabatshela ukuthi ngeke sengi-right so mdlaleleni umaskandi angazazi ahambe ngidla izinto kazi azezami izinto zinjani nkosi yami ngoba ngingawaphuzi kanjani manje Someone please go to one. Now come miss me. Someone please go to one. Now come miss me. Animen guys, khona ingoma engirelate kuyona. Indlela ekushisa ngayo siphuza ngisho ama-red square amagulane izinto esingazi siyiphuza empilweni babo lapho khona ithwele futhi ubabambelwe esidaba uma uthanda uyiphuze yonke eqeda ngazi uba lo ethengile ngazi ethengile usiqhube njani waphuza ibhodlela elilodwa ethi ufake ushukela Malina magalo. Okay, uba nona. Lengo mengizole kahle ngirelate. The thing is mina ke angifune firefight ezofika yabo lo muntu uzovuthayo ngiyawuthanda nje. Yes, izinto zidayisa la ziqala ku-50 and zibaba kamnandi yabo lezi zinto lezi ngathi ungayithola ngoba kade daku kakhulu bese uthola zona bese uthi nama wings lawa abawenza la ekhaya lama wings ke aze angenza yabo manje amakhalami angazi ukubona umuntu into ebabakhulu uze kube ngathi kuhlasimula amehlo lapho awufuni ukuyeka ngoba kumnandi sushadile yasana usuqedile njalo ngiqedeni ngiyazithandela ukudla amazulu awemancane emtsheleni neningekho basho la ekhaya angidli nje mina mangidlile ngalolo suku kusuke kumele ukushaya izandla ubonga uNkulunkulu emuhle njalo angena nje umuntu othanda wembali uqubile la ayihluphi le ntombazane Mbali yini enenza ukuthi Nkosi yami umbali usegoli
understand. Bathi mba nizongisiza uma ubuya kulelo goli lakho elakhetha wakhetha ukuthi ligwini. Manibuya ngifuna nonke la izogcwala la. Owe mala ekhaya ke niyothi ngena nje kuthiwa hayi abangani bayasana. Kazi ngidume kabi nje ngabafana bomgonyana. Vele kuthiwa hayi impitch zakhe. Uyekele nokudayisa imoto akungifaneli. Ngifanele ukuhlala nje ngibuka umsebenzi wami nabazali. Ngi-check ukuthi everything is going according to umsebenzi mangizizwe ngathi ngasebenza. Leya bese ngisenampilo. Sebenza Monday to Saturday. You only off ngesonto. Oh, qala uyayithatha before ngikuthengele. Hayi bandla shame. Thani imphathi ngiyacela. Uzothi sisimpa. Hey abafuthi ngoba basenifuna izinto nalaba bangifuna amakhokhi manje. Ngiqedela isikoni. Uyazana imbulali amasumama sethi nizongiqedela istock ngiyacela bandla. Vele mina ngume screen con. Ngizomnika ngizofakela emakhadini. U50 rand no 50 bani 12 rand lo. Lapha ngikhipha u300 mfethu uma efuna la imali yakhe ngiyasho ngithi ukuhlungu ngene tenzala la. Nayo nakho nayiphelele. Okay. Nakho nayiphelele. Mele sihole bafethu, mele sihole. Ingakukhokhiswa kwanathi vele ubonisa. Ngathi khokha ngisho baba. Ngathi khokha ngisho baba. Vele uthi akakhaleke ngisethi hayibo. Athi sometimes ubaba phela isikhathi esiningi uyaba no cash so ukhokha same time. Mina ngithi ngizokhokha ekhadini. Nakhona mhlawumbe futhi ngivele ngikhokha ngakusasa ngoba ngisengikhohliwe. Yabo nje izolo bengila izolo ngithi ngizokhokha namhlanje sitela bese ngikhohlweni yami. Abazali bayasikhokhisa manje. Uvela athi kanti uvela Sawura. Uvela athi kanti uzohola ini. Ufuna ukuhola ngani? Shuthi ngizoyibamba emholweni ngithi ngeke nje ngazi. Nyanyazi nempintshamo lachiza amasethi. Thamatabathi we babo. Vele kuthi angithi mngani wami ongishela phela. Kodwa ngifuna uyibona. Lapho sixabana engathi inkosi yami siphuma esiswini esodwa. Nakhona wema. Lokho abantu abaxabana njengala lokhana manje. Wazokhothi bele pretty wazoswami. Wayesithanda ngiyabonga ngamagift. Waza ngaze ngishintshe inkonzo. Ngikaqa izolo ngitshela. Kodwa still nginomoya nje. Bengiwasha ikhanda sengiqedile phela usazoluka 2 people. Ngeke ngiluye kusasa nezolo kuthiwa kusasa. Ngoba manje ngaze ngabadakela laba bazowasha imoto ngizoshisana. Ambo washa imoto ambo washa. Ngizakhala. Kodwa ke ngikhuphula inkani la ngidla nezinto.
abazali nini nkosi yami ozani bafethu ha uhlafuna ka-2 ugwini emazulu aningekeni nkosi yami. Are you going to give Lukhona your old phone? iPhone 16 yam is not old. It's just 1 year old. Does it make sense? No, what's much? No, what's much? Ngikhathele nje yabona njengoba nami ngikhathele nihleli lapha nibhale khathele nje ungeke nje ngize woza ungangibuza ukuthi uzeni woza sizoshiswa ilanga sonke la usebenzisa isandla saka left khohlwa alright bayasanda kade uluka nje suka mfana ngiyekeni hayi mfana ngiyekeni Mazulu ngiphasile konke ngeli iPhone 6 awu congratulations ma ukephi ngisentuzo mabhe hayi wena bhuti olala manje avuke manje cha uyadlala shame ngathi buku uyahleka uhlekani kade unwayisini wena manje sekani yini ihlekisayo yo ubamhluphani ke shame Nkosi yami mawaphi ubeyangisithi uyaqhumisa ubethi mathi uyayikhipha vele akhala athi weyithatha lento yakho unayisi futhi zimluma kakhulu ke manje sezikhuluma hayi sisi waziwabuka ngicabanga ngingakho ngisikile ukephi ngize ngisentuzo mahabhe ibhala lapho uthi 7 phinda ngene road izokushiya nje la njengamanje ngalela lawo manzi nje ukuthi angazi athele emzimbeni wami ngikude straight yabo nje la amanzi lawa yalapha alapha ngiwahalela ngebafethu ngiyawafuna nje ngathi ngangithela inkinga manje lela pipe ngathi liyalimaza say cheese izu yapubela lapho namhlanje kudlala ngisho iredio kuba babisho bengafuna isicefe nje yahlezi ngoba ngifuna into zami ngisho ngeza ngodlame ngizokusakaza ziyangihlula mina lezi zinto vele zibe ningi ngisidingo singekho ngenze ngiqede izinto ngami right-ke manje ma well ngizang hayi sengenzeni ngipho F1 because I understand ukuthi ngenzeni. Will you give her though? Give her what? Ngiyabonga ithandazama ngaphandle ngiyabonga isisukile guys. Thank you so much. Udlani sisibindi senkomo angisidli nje isibindi sitalo. Kodwa ave nginaso sami sithi mina. Yazi angakayiniki isikhathi sokulalela le album yonke because ukhale ngiyidownloada namhlanje manje sisepe ngeke ngilokhu ngidla la ku-YouTube. Mazulu awusazidayisa imoto cha mama. Please give Lukhona your old phone after exams. Uzoyithola nkosi yami. I know what guys, the iPhone 16 yam is not old.
ngiyiphathe for only iy'nyanga ey'ncane ayiqaqedi ngisho unyaka isetshenziswa. And le iPhone yathengwa ngomhla 24 October, so ayikawuhlanganisi ngisho unyaka. Oh, angakuhluphi-ke endlini wema. Hayi kumele uvele umnike lo into yakhe yokuqhumisa, ube iyona vele emthulisi. Will you give her though? Ini? Oh, ifoni sazocabanga ibo. Ifebanga phezulu ifoni. Ngathi ngizomnika because angifuni ukugama, ngiyayithanda i-14 Pro Max yami. Mina ngithanda amafoni amakhulu vele. Into engangiyekisa ukuthanda i-16 nje ngayitolerate ile nto yokuthi incane, and amafoni amancane angiwajwayele. Bengihlezi ngiphathe o-Pro Max. Hey, animeni kancane ngisazowafunda ama-lyrics ale ngoma, and it's going to be very ngabe ngakayiniki isikhathi sokulalela. Cha kodwa guys, shame inzipho zami ey'senyaweni. Rubber bass yami kokhathala wena-ke la. Ngaze ngihambe ngiyofayila amaphathi ngenze into la. Ngiyabonga ngo-F1 zinjani ini? Do you have an Apple Watch? I had la. Hayi angisazi. Iphi imoto pho? Oh, wena nto no. Unibe njani? Khona sithatha ukuze ngisele. Yabo. Angoba nginjena nje. Awunesipina senza sheni abakutsheli. Ethi indaba ungathatha uzombhema. Wena uvelelani? Phela bengihleli kanje so ngase ngathi kanje ngizobona ngani. Yeah, I'm not telling you anything. Ngilinda baphethe nje. Bengibukile ama-break nje alastathe 1 week or 2. Ma beku 1 week noma 2 weeks ama-breaks ami. Ama-breaks ami beku 1 week noma beku 2 weeks. In between the two. Oh yeah. Oh kuyofunda nje. Sebephinde bayibuyisa i-restriction and angazi ukuthi ay gato bon. Aku suwe plafo ko te suwe bala. Hey, kalau tane manisawa ngeyeyi. Appeal not approved. Ay kasi buyayibangisa kodwa TikTok buyayibanga nje. Okay, galun ilo.
Zabantu ngeke indaba zabantu. Hayibo uyeke ingane yabantu wena. Awudala ngingukuluva nginguni. F1 ngiyabonga guys yazi ngo F1. Hi, do you speak English? No, I don't speak English. Sorry. I can't speak English. Sorry. Yes, they do and they do them very nicely. Shame. Inda. Emotweni ikhona ibasic only commission base. Khona kodwa. Ithi usuyifake kangaka. Bekwe yesibili lade ngiyoyenza. Shuthi yangithanda. Oh, my phone is an 8%. Oh no. Papa lami. Akodwa nje umazi ukuthi angisaphilile ekhaya. Angenaphi nje amakhaya awuqala. Yo leli langa ngisabathe ngiyalibalekela nani ngiyalibalekela nani ayigwani. Mina ngicela inkinga ngiyabona ukuthi ngabe ngihlelele endlini yami ngirelaxile ibhadi. Endlini yami vele kubande ngathi semoshwari. Do you have Apple Watch? Yes, ngingaba nayo ya last TV elodwa yalahleke kuyo. Ngiyalifuna kodwa futhi. Yazi le ngoma inemqondo othula kodwa mobile ngikuthona. Maybe ingoma eyenza uTikTok lokhu ubhaliwe nini. Ngisho nje? No, but phela hawo umaskandi hlezi kula. Apparently bathi ena ngingazi sexual wathatha angazi ngenzeni bayangibhedela nje kushuthi khona nje into. Yabona ukuthi ingireport nakhona izongireport ngenkinga kanjani. Do you still use your iPad? Ngibuye ngikhohle. Ngibuye ngikhohle nge-iPad yami. Ngosta mina ngosta. Ave ngingizonda yini nekuxhophayo njalo bengizamula ngiba nenyembezi njalo bengizamula njalo sekuzokuba isicefe ingakho ngithi mangenza i-makeup ngisuke ngithandaza kabuthi ngangizamula ngaphela kwaleyo makeup ayiwe anime ngaqala ukuzamula ngibe ngisayeka Wazamulisa komuntu onabantu abadala. I do have stand. Nazi ingane zilwa laphana.
nakhona uma ukuthi zilwa ngempela. Uyigogo ke futhi. Uyigogo. Yebo. Uma ngaphuthisi hayi inhliziyo kodwa hayi shame ayihambisani. Mina ngingukulu. Hayi. Shame nje ufeje abe kumoya azi nje ukuthi uphumile kuyena straight. Hey, angizwani ke nokukhuluma kangaka mina ngathi nje ngingashaya. Lezi ngane kanti ikhule kanjani? Sikhulelele. Yazi ngize nangoshanda kuseni. Wena ngingashaya kuseni. Yebo. Hey nina fusa kani zinja nishayelana ingane yabantu. Yebo. Nishayelana ingane yabantu nini? Mabhuli, mabhuli nina. Nikhohlakele. Nikhohlakele nje. Nikhohlakele nje. Musalokho enisineke into engasinekisi. Ayihlekisi nje lento eniyenzayo. Ngiyacela. Hayi shame baphakele afombi lapho. Hawu ngathi sengiyabona. Ngathi sengiyabona. Wesande empilweni yami mina ngaze ngashawa. Hlezi ngisho ngithi mina kusho ukuthi bangiyeke high school. Ukuzwa mekuthiwa ingane awushawanga wena. Hayi angangabaleki mina ngibangangisuke babe bangisuke nje. Ukuze makuthiwa yaza makusha yaza bethuna ukuze makhuluma abantu mhlawumbe enikhule nabo noma ini bethi yezwa kuthula ukuze abantu okhule nabo noma mhlawumbe abantu abaseke emakhaya noma ini mase bezokutshela awushawanga wena baqinisile nje baqinisile Ngane le ukushawa. ini angishawanga nje mina angishawanga angikhumbuli nje ngishawa futhi angeke ngisaphinde ngishawe angisalwi ngezikhathi zokulwa bangishayanga ngebephinde hey fuse kana banyola ngasemakini lokho nisibukisa amanyala la hawu ngathi bebaningi kanje bazoshaya ingane eyodwa amsangano nje lo khona abanye abazali abanebhadi nje lokuzala amabhuli baze bayadansa nje abanye bahlanganela umuntu oyedwa mhlawumbe ngani zabantu ziyayijolela nje mina uPapayo lo munye ushaya umuntu baba ngabafana kodwa naye akasile lo ufika uyashaya uthi kuyama lapha yakusho uyathanda ukolozani kwaphela bekumele bebemsaza empama hamba yekubo yena usamile lapha yini lengakayifunayo ngathi nguwe le bhuli singazongijwayela kabi-ke bani ushivakazi ungangijwayeli nje kabi awungazi angikwazi ungangijwayeli nje kabi ungaqalisi nje ungafuni nje siye lapho ungangijwayeli nje kabi awukazi ungizwe kuthiwa ngisukele umuntu ungafuni-ke ngiqale ngawe ukukusukela ngoba trust and believe me I can and it's not gonna be nice ungangijwayeli nje kabi not your friend ngilamula ingane la ibhulisha omunye umuntu wena uzothi mina ibhulu ungangijwayeli ka please you need to pray makungehle khona kuzoncipha yazi ngihlezi ngikuziba ke mina ngizamukile cela ubaveze hey guys sawubona bo hi Jordan unjani ungisondeze duze khuluma kimi madebeni yami ngitshela ukuthi uyangithanda ungisondeze duze ngitshela ukuthi uyangithanda
wethu uyanzana nakusuka nakusasa akabade yo leli langa wema kade ngonini kuba nenxolisi. Guys, I hate bullying. Like, I literally hate bullying. I can't stand bullying and I can't promote bullying. That's why ngisho ku social media ngabona into engihlekisa kanjani. Mhlape i-video, mhlape yomuntu, mhlape sothumeka noma kanjani. Ngihlekela ngedwa nje, ngithulele. Sothi ngiyayibona leyo nto wrong. But I'm not gonna comment. Because that's bullying, bruh. I'm not gonna do that. And umuntu ojabulela ukuthi udelele igama nesithunzi somunye umuntu. Bese eyavunywa ngalokho. Because umuntu nomuntu nomgqibelo wakhe sithanda. And mina benginebhadi ke shini. Into ayincane ukuthi ingacalwanga nayi mina. Kodwa izophuma ngami. Mina nje ngihlezi bengicuphile. Angazi ngaphela. Ukube nje ngaba nomoya wokuhlezi ngifuna ukuthi ngiphawule. Ngabe ngisenkingeni. Ukube ngaba nomoya wokuhlezi ngifuna ukufaka i-opinion ngisho nala ingadinge khona. Awungabe ngifeli. Ukudregwa manje nje hawu. Anginaso leso sikhathi. Ngiyazithula nje ngizibuye ngisho ngizwe ukuthi ngidala kangaka. Anginaso ngempela ngesikhathi. Ngibhizi empilweni mina ngazi noma kodwa ngabona lokho. Hawu isigqoko sami ngishiye ezansi. Thando lwethu. Njini. Ilanga Nkosi yami ngilanga yo. Hawu sisilanga. Ngilounge. Ngaphandle ngila ekhaya ngizona ngila ekhaya ngaphandle ke mina maye ngilanda. Kuza sithanda. Spendela i-weekend with my husband. Sobonana ngo-view once nani guys. Sobonana ngo-view once. Silokhu esicheckana ngo-view once. Ngithi boy right lapho. Ngishayela isombo sephuli yabantu nawe uthi mfethu. Yabona lokusisa lokho kudinga umngane onephuli kubo ayikho intention. Bafethu ayi nina ngeke nironke nje nironke. Anamali, anamaphuli, nironke nifanele nami. Nami ngironke for nina ngoba anginamali, anginaphuli. Sironke for each other. Hayi ngeke. Ingakho nje yabo ukube umuntu ofunda kuma private school ngabe nginomngane manje ubingeleli ngane wena nekhanda encane. Eric yena yedwa. Napho ngikhuluma noXolisa la. Right. Yezwa ke sithanda. Bamini. Hayi akuzumeki. Uyena noLusanda. Hayi cha. Jini.
Kanjani manje? Kanjani? Ngakuhleka unyaka wonke sis. Oliye, ngikuhleka nje. And ngathi mangikuhleka ngihlezi ngigqoke kanje. Ngathi mengihleka ngihlezi ngigqoke kanje bese ngifaka nezibuko. Ngikuhleke kahle ungangiboni ngisho amehlo, ngisho nje ngendakazi hleke nje. Nanguma lapha bese kuba njani? Bese kuba abantu abangenayo, abantu bazowasha imoto. Oh, ngathi uyajaba lapha. Oh. Ay angeke mfethu ngicela usitholele umngane esomuser nje for lo December onepool kubo. Ngeke. Somprepare. Ngiyabona. Ayibo. Ongipha u2 phela nje yami. Okungipha u2 nje ubona ukuthi uzoshona yini. Kodwa kuyafana iLP nayo idemisel hlezi ngibona ama brutes and mina uyangazi ne brutes angifuni. Right wena? Friend yami. Right ubona ukuthi uzongivashela namhlanje. Lo uphuma ePool dam. Njani? Apple kuphi? EThekwini. Manje indaba nihambe eli kanje? Oh seku5 already angiboni. Esemanza khona sakho. Oh uEric inkosi yami. Uyabakhuluma ngakade? Awu 3. Nangu. Uyabuza hola. Uthi usekhona. Wenzeni? Sabona. Hey awuthela umngane onephuli kubo. Uhlala lo uhlala lo usidingi. Wakhe no pe? Satanzini. Angisadansi ngishadile phela manje. Lutho ke angiyenzi nje lento yabo lo mhla 1 November khohlwa nje Eric khohlwa nemina ngikhohlweni nje sengishadile ngisadansi. Ombebe zanjala ngibache. Bangani bami ufake iringi nasashadile uEric asitshela asimema. Manje kuyakufanela kodwa nembungcula. Hayi yakufanela shem. Ngoba lapho nekhanda lime kahle. Ukubunwe ekhanda lime nje ukusutha kwalo ngabe ngiyakuhleka. Awukahle uthi ungcolisa ngoba usupashile. Bengazi kodwa. Hayi ngelinye ilanga soxoxa ngelinye ilanga. Ngizokutshela ntambama. Hayi ubesho imali yaphesheya ukuthi iyona Okay, bye bye sis. Hawu bafethi aneyizika social media. Nangu baba ebuye. Sibukela nini? Hayi bo. Oh bana debelwa. Oh baba shana imana. Chiva Viro. Ufuna ukunakwa loyo. Ihate nje Nkosi yami. Nama followers awu 11. Sasimnakeni guys uChiva Viro simfollowishe na akazi bani uChiva akazi. Cela niyeke ukuphembela umlilo ngiyambona amazulu ukuthi akasayikhuluma ekaShiva akazi. How do you deal makube abantu benza
benza kwenza on socials bekhuluma kabi ngayo. Ngiyaziba nje Sithando, akekho umuntu oziba njengami-ke emhlabeni. Mina ngiziba ngisho umuntu oyiqalile into azacikeke kwayena aphume kuyona. Ayiphuma izibi. Wena nje ombize ngebhulu ubufuna athini and wena khole ngayibhulu ku-rice log like ube ngisukela yazi. Wenza kakuhle wamlela umntana akukho kuhle ukubhulisha I've been there. Hayi bomfethu hayi. Hayibo. Shivakazi, which means you are promoting bullying, sis. You are promoting bullying, or else you were once a bully. Because nothing I said was wrong. I was just protecting Ingane that didn't have anybody to protect them. So I understand ukuthi usho kanjani ukuthi into engishili unnecessary. Inina ke labantu abahlezi benza abantu bazizwe be less of a person just because you guys are dismissing them. Unnecessary ukuthi ngilwela ingane ukuthi bayibhulisha. Singitshela kabona. Phuma futhi la kwi-live yami ngokusiyahlanga. Phuma nje la kwi-live yami. Angihlali mina nginaso nje isikhathi sabantu abangacabangi la. Uthi yena ukuthi ngilwela ingane yabantu ebhulishwayo yena ku unnecessary. And it's another woman, it's another lady, small girl. When uzothi unnecessary, ngiyakwesaba sis. Ngabangani bakho ngabe ngiyakwesaba, ngeke sis. Shuthi ngisho umngane wakhe ngakutshela ukuthi nje usibani uyangibhulisha kanjani noma ini. Wena uzothi it's unnecessary. Ahlebo. Sichef, indaba zabantu besana abangenayo nje ingqondo yocabanga. Hayi angaze nginyuthe ngeke. Ubalwe ngimsendele invitation kube yiphutha acela ngangeni bemidlalo. Yo. Ukhala ngami nami ngikhala ngawe. Ngakubona News Cafe recently. Oh. Yes, I was there recently. Sithando. Is Shade your sister? Yes, awusuqaqela njalo awuyangazi mos. Ngihlali nje into yodwa ekhanda. Akasa shisike we mama mina ngiyaxolisa abantu. Angimnaki kwayikona. Hayi unesidina nje singatheni. Cani information guys, please give her the attention that she's seeking please. Cani nje ngiyacela uway. Animpheni voice yakho ngiyabonga wakithi. Love upis. Not really. Ngihleli nje la ngilinda ukuthi bangenze ikhanda nakhona futhi bayithathela sweet time yabo yabona mhlawumbe ngiyoze ngiluke ngo6 yabona nje phethe into nami keep umkhoveteni ishisa ngempela yabona nje phethe ngiphethe ikhanda kodwa ngikho busy mama awazwa muhle oh yazi umuhle uyithulele nangu umuntu engisukela la epromote bullying nonsense ubaba wangena manje ngaphakathi ekhaya uyonzana yogeza noma tapho uyolala khona kuni ironing board oh uqeda kuyithenga oh ile tengibuza yona nami kalian kau tanya ikut cuma jauh. Ngambang ya, ngambang, nggak wenzane say. Itu lagi. Sela enggak zengize lapha ekhaya woza sithanda ngihlela ifathele isavana. Ngicela mina ngifakele isavana. Ungafiki la ngeke
Ngine-red square la nami yangiqala kwanini. In fact akuyona yami. Akuyona yami ngake ngayiphuza nami i-red square ngenzela ukwehlisa. Uthini? Indaba afunani? Benzeni? Baze kunini? Basho kunini? Yeah. Uthi mina ngilona itsitu. Wena. Elamanzi. Ube wayisho leyo nto wena. Imane ingangcoze isikole esiningi nabanganoke vele. Manje kushuthi ngishayana nje vele nosi. Hayi next time anosayani la emakhoneni ningashayanayo. Ngishayana endlini. Ningashayani kubuka abantu kanje ngoba manje ngazuthi namavanda lamantombazane angathi awafundisiwe. And omunye umuntu obengazi ukuthi awuthuni. Awube isane awukazi. Imathuni. Yabo yakuthina wrong for someone obengazi lutho njengoba ngiyimelela mina. Laba abanye bamile bangungile. Wena uyakhuluma wedwa. Yena useme yedwa. Sengazi ukuthi you guys are bullying her. Ingakho ngithi izinto ezikanje especially if nabangani. Into yokuthi nixoxe emakhoneni. Nihambe nibukisa abantu kanje because niyazihlaza. Nithi nabangani kodwa nishayana emgaqweni kanje yakubona ubungani loba kubonisa ubusisi. Ningaphinde nje nile kanjalo. Wena musu ukuthi omunye umntana walona intshithe eyintshithe. Uthi uyazazi yena. Kanti usho wakufanele. Yazi leya family nekwakuhlungu ngaphakathi ngathi ngeke ke phela. Awu. Kodwa Nkosi yami we crop top lapho uyathi no one ababona sisathe labangani kodwa sengathi low key hate noma low key whatever they call it. Unless tabuyena intombazane ongasalona usefuna nalo thiwa. Exactly. You have to pay attention to such things. How ngikhuzulephi njalo mengenza inzipho ngibese ihlezi kuzoba nento kanje ayingaze ngacathu. Izinto ezikanje akumele uyithathe uyizibi. Umuntu nje une-low-key-ness uyakutshengisa ngithengiseni nabantu. No, besides that, mhlawumbe ngothi nje kodwa wabe ungakwazi ukuqoka. Mina nje ngizokutshela nje phambi kwabo labantu ozama ngithi ungangijwayeli ngajwayeli. Bafethu ngaze ngahleka. Sisimazulu, mina sisimazulu ngiyitshitshi. Ngiyazazi. Thiwa phela ungamshayi uthi hayibo ngimyeke engidumisa abantu. Engidumisa kabi kubantu awungeke. Oh Jesus. Thiwa ngusisimazulu guys. Ungayikhohli ilantsheni. Ilantsheni manje futhi. The best videos. Ngiphisa Nkosi yami ukwenzani? Sabona mngama uba umngakho. Guys kumnandi shema ulukani.
Angiluki lutho. Aphi igcwele ifridge le. Yimbi njani? So baba yanihamba. Hamba uthathe i-red. Uzomnika energy. Ebandayo. Ah. Ngicela ngiphathele. Yini? Ngabe nje. Uphatheleni? Lokuphathayo ngale. Ungazongibhedela. Ngadala Ngisebenza kunina mina. Osukwini kanjani? Esukwini kwani ngenzeni? Bele vuma. Yamazi umuntu ohlupha ubasi. Elutha. Bonani isikhathini. Yeah. Le Instagram noma TikTok. Awuyifuzi khokho sisi. Sengiyekile mina ikhompyutha. Awuna ngubhak. Siyabhaksi mnganami. Lapho Eric umbona Eric umbela? Namanje tinkula uthi Eric nje ayikho lento nje emaphela inyanga ngisho kusho lento yamathoko uthi makuphela inyanga nje somisa imoto nje lapha kini fanele sisho ukuthi ayimasi yamcela akukho ngekho ukuthi kuyahleka uthi konke azobe kudinga uzokuthola ngeke uyaya kwena umathopoyi uba mina angeke nje ngikwazi shafile mina manje uqala ngeke nje Ngekhokhi nje bizokwenza ukuthi Shisa phela qalile. Unini qalile. Sengibuza amagala amangaka ekhokhi. Amsho nje labantu abaziko kade yatha la ekhaya kodwa thina futhi. It's not like I say cocaine. Uyashisa kuthiwa silale ifridge ayizishisi. Esingayithembi. It's not like I need cocaine. Into engishoyo. Uma ngiyobe ifuna le imali yakhe. Nina sangibonini. Nina sengibonini ngisebenzela ukudla la inyama nezinto namakhofi. No, ngiyadlala. No, kodwa phela it's not like into iya drawana mfethu lekhoki uyibona. Hayi yabona. Nami akwenzeka ukuthi mangifika la ngingathengi kakhulu. Uma uno 30 rand kuthiwa senthele siwathele isimo siwathele. Imali nje kulapho kubelula somamele yazo nomunye uthulula sine kanjalo ngasazi indaba. Isimo su20 rand abathuma be10 bafuna isimo. Wow 50 rand isimo nedini. Imali ezawaba ama fried uzohazodliwa abantu abawu. so wadla sonke lawo ma fried Umunye athenga amaya cabanga. Ubonile izinto ukuthi sizidla sibaningi kanjani but still izasala 100 rand ngeke it's too much kwaleza 50 rand ezingitholini siqedelwe wonke ngiyanichaja nyo umanje mina nginawo khona usengimithe ungahlelani uba mina nje ngeke sithanda swapping dress bethi ngeke bethi uzomlungisa mathopo uzomlungisa ukuzukile nje angazi ukuzulwe yini ibuhlungu nje lento ibuya kabi hawu hayi bantu naphathi sengishola ukuthi lento izongimoshela obhozo bami but I think lento yami yokuthi uma ngihamba ngihudula iy'nyawo because ngisho uma ngenza abamhlophe ungithola senginento engathi imnyama vele ubone nje wena yabo wena seniyenza phambi komnyango kanjeni izomthola kahle imali ngentshela
Yeah, no, if I get another glass of the master, I'm just not an customer figure. I just said I'm not right. How often do you like ngiyamsukela and baqasha bona bona ngibizana nonke niyakhwebana ngiyakho ya baba hayi bomuhle phela ngimuhle ngingeke ngangibuke ngimuhle. That's why I was recording. I am recording. And I know you'll be missing it soon. Underarm. It's no love to a song. Unedrama nje fanele ayizwe. Kodwa phela kuthiwa umuntu uzizwa yena ngaphambi kokuthi aziwe omunye umuntu. I will love. Hey Manzula, I really love you with all my heart. I hope you would love me the same way. Kanti bangako bhathana semhlabeni. Ngiyakuthanda nabhathana. How much is straight back? Straight back so malini ngombe? So 250 straight back. Uyabona yini upast 5 manje ngixoxela indaba. And mina ekhanda lami ngitsho ukuthi kusawo2 Mazulu kurelaxwa ngamalini. Dark and lovely. Iwana ama price relaxa yini? 150. Yonke into 150. Dark and lovely 150, i-blow out 120, i-resto 130. Uluka manje uqaqa manje I'm so jealous. Oh. Yo, I'm also jealous. Ngeke mfethu indaba wesane. Ngani ukhapha lakho amakhala amasebuhlungu. And ngibuthi nje uyana lo alright. Uthi angazi phela wena ibhaye ngaphansi kwekhapha lami ngithi ngitshothi inkinga ungangifakile. Bengithi uzongeyisa lapho ngedlalela. Wesandi nangu Bucks selokhu esenda amehla Sawubona mkamhle. Kumkanikazi. Hello. Ngasiluka kanye straight back nakhona ngathi abangenzele sesincane. Saphuma isiphongo ngathi ukube ngiyoke ngiphinde never. Lokuthiwa wafana noma kwakho ngasingeke phela awuyazi angiboni. Lapho ngiphika nje into eyiyona ngifanani la. Hayi bantu into emnandi ngalesi sincane kakhulu siyawafihla amantlondo. Ngoba ibandla shemkhulukhulu wathi nje thatha mntanami wena ngeke ngikunike konke. Ngizokunika konke kodwa bese ngikugabha nje iheline. Wangincintsha nje. Ukube ngangikwazi ukukhetha ngangizothi inkosi ithatha izinqa unginike iheline. Ngibe neshop ungenani. Ingakho ngithi ngangizophila naso ngisho kamnyama. Iheline
ngeke sithanda. Kodwa phela ogibelayo nokuThekwini kuseThekwini sesuku seselokishini. Oh. Yebo ke sisana. Sangidalwe njalo kulesimo. Oh yakuthula. Wazwakhini mfana wami. Miye ikhanda lami lapho ngiyanibona leyo nto eniyibhala. Uba iyangithanda. Nkosi yami ibona umuntu omuhle kusho ukuthi angazi ngempela kwenzakalani. Ifana nengane le adiphethe maphezulu bese ihlekela nje kamnyama. Lapho bengathiwa into esemthini. Thanda umoya wakho, thanda umoya wami. Hey, ubuhlungu ukusebenza ka-5 time lokhu untantile nje ufakelana nabantu abangayicelanga. Isiza bani? Hi guys, kusho ukuthi mina mhlawumbe ngoba ngiyahluleka ukuyisebenzisa. Kanjani? Yeah. Ayeni iphaphenki le. I-target market yabo nalabantu be-5 labantu abangasebenzeli abadala emakhaya. Sengisho ukuthi isebenza kanjani? I understand that. Ngena ku-Wi-Fi ngesikhathi seni-5 time. Iyasebenza nje mpela uconnect nje for the whole day ngo-5 rand. Basebenza indoors. Okay, but guys, awubaleke o-5 rand about it. Ukuthi umalini. 150 inyanga yonke. U-75 rand a day kanjani? 5 rand. Oh, uma ufuna ukuthi kube inyanga yonke ufaka u-75 rand? Okay, it makes sense ke manje. It's very convenient. Manje mina bengayi-understand nje yonke le. Awutraya konje kungakuthini nozoyini bazokunika 1 day. Hayi ngeke mina ngiyovala leya. Mele ngiyovala leya MTN ngithenge inyanga yonke khona. Hayibo, MTN ngikhokha 300 every month. Nakhona half card nendawo nenyanga isuke slow. Because yangisendela ithi you've used 80% of your usage man. Anjani manje ngaphela yafa ngithi ngisebenzisa ngeke. But I know perfect ukuthi ulukhona benogoing bayintshontshile iphayina. Khona uprecious la othi plus uyibhoza sane ayikuyinkinga kakhulu. Yanganami. Nizomphaphisa. Yavalelisa masuhamba wena. Yavalelisa masuhamba. Lezi zithathela ngabantu asebhathisa sakhe Indaba. Wema, yabona manje isisam sigcwele for no reason. Hayibo. Ibaba abantu aba-wrong, chaza ukuthini ngathi? Oh, yena bus lo mpho awulalo? Nangu umuntu engimaziyo. Akahlupho wema. Oh, ngithandani. Angimazi nokuthi ungazelaphi keni yena wangazi iqala. Ngena undertake yakhe. Futhi nawe sendi mawukhona ngihlala. Masikhona ngisengena. Akangihlupho wema. Ngithole set. Ngithi zathi ngithole sebhalelisa ukuthi abantu abasuke bembambelini. Bavele bathi kumnandi udanzana lama ya. Masithi shoda ngani? Soda umnandi nje ukudanzana.
empilweni yami nje vele nje ukuyidansela nabafana kumnandi indaba yokula amantombazane isenze lo naye kumnganami Heart hawu uthe singamcebi uba Hasani yabona izolo khona ubesifollowa nge-account yakho hawu akube zonigivani mase sengimbuza ukuthi indaba ungijwayele kabi athi hawu esibabha emsengi right hayi bese kuba uRock Boy weba